Siyanjoya. Oh, bayanjoya. Bayanjoya abantu bayabitoza bayaroba bayathola kahle. Babona i-catch. Yeah, bejabulile namhlanje. Enjoy, my friend, enjoy. Namitazise. Simakhomene. Situation. Silapha nje. Tshetsha silele kuphi? Situation yami manje nansi ngiyayikonfirma. Bonke abantu bayajabula. Uma kaSiponono ngiyazi ukuthi lapho khona uyathola ubhizi uyabitoza kanti manje mina sengihleli nama-celebrate amakhulu osaziwayo engihleli nabo lapha ntambama kusho ukuthi usazothola nje abitoza. Mina ngihleli nama-VIP, VVIP, ovi ababili